Nkosi yamagcokama ithi sinethula nansi i-front cover yomsebenzi wethu ka-2025 wokuvala unyaka. Isihloko sithi True Colours. Izotholakala ngomhlaka 28 Novemba. Ungachofa ilinki engezansi ukuze uyi-pre-save. Dala kwakwenziwa ama-order kuzothenga i-album. Njengamanje usungena kulezi zitolo za-online digital platforms i-album lapho usave-ke ukuthi uma iphuma bekusendele i-notifications either uyayithenga or uyayi-stream, right? Iyaphuma nge-28 bathini indawo enjengo-Apple Music, Spotify, YouTube Music, Deezer, Tidal, Amazon Music, SoundCloud, Audiomack, ezinye zey'ndawo lezi-ke abakwazile ukuthi umusic bawufake khona-ke. Nkosi yamagcokama ziningi lezi ndawo lezi, zi-more than 7 uma ungathi u-access or ziwu-8. Kuyimali-ke ukwenza yonke le process ukuthi ufake umusic wakho yonke lezi ndawo uyakhokha. Sometimes indawo ngayinye like nje u-Apple kudala nje ngiyakhumbula abanye behlula no-40,000 ukwenza yonke le cargo le abayenzayo, right? Siyakhumbula ukuthi Nkosi yamagcokama yakhipha umsebenzi omuhle kakhulu nyakenye lapho album yakhe enamamiliyoni ayi-4 uma ngicabanga. Enye yey'ngoma eyagcina ina-4,992,000 eyibheke kubani? Ku-5 million iyona ehamba phambili-ke lapho. Kodwa-ke i-album isiyonke-ke lapha ku-YouTube yakwazi ukuthi ishaye u-15,404,717 and counting, isaqhubeka-ke njengoba ezokhipha-ke entsha-ke ibisami lapho-ke naku-Spotify khona. Benza kahle kakhulu abaculi abaningi ku-Spotify. Ilokho nje engingakuveza ngabo ukuthi bayasebenza ku-Spotify. Music wabo uyayingenela, le nhlahla bayithola, angazi ukuthi bayitholaphi ngoba izinga likamaskandi laphana ku-Spotify selikwelinye izinga ngempela elihloniphekile ngempela, futhi angeke sibadlele umona abantu abakwazi ukuthi bephumelele ngoba kunzima ukuthi abaculi bethu bangene ku-Spotify. Since bayakwazi ukungena, cha bayaphumelela kakhulu, kuyabonakala nama-awards akwa-RISA ayabonakala. Bayangena-ke manje nakweminye imikhakha-ke njengakumasama-ke nakwezinye iy'ndawo bazongena-ke ko-Metro, right? Kodwa nje besizobika lokho ukuthi-ke i-album lensizwa Nkosi yamagcokama izobe ikhona-ke. Okunye-ke umcimbi wakhe kuzobe ulaphana-ke, angazi kuphi noma use-Playhouse ngeyi-6 lapha nokuphefoma khona live. Isithombe sakhona angazi uma ngizokhona ukusi-add. Kuzobe kunomcimbi-ke lapho ngizozama ukuthi ngifake isithombe sakhona ukuze nibone ukuthi yini le engikhuluma ngayo. Kuyayiwa-ke lapho-ke le mcimbi-ke uyayenza-ke Nkosi yamagcokama, uyenzile eminyakeni eyedlule. Abanye bake bazama bacela ukwenza, kunzima ukwenza le mcimbi le lapha ko-Playhouse. Ujwayele ukuyenza eThekwini, sithembe ukuthi nalowo mcimbi loyo uzoba yimpumelelo uhambe kahle. Bekuyilokho nje sifuna ukusho njengamanje, especially ngale album ezophuma-ke ngeyi-28 siyilindelwe kakhulu ethi True Colours. Ngisale kahle, izoba nokuzayo.